Ake ngibingelele bafowethu kulikaphunga noMageba, amabhinca wonke ephelele bafowethu. Ngibingelela uNkululeko amncuba isibongo emkhanya kude endaweni yaseJozini. Bafowethu ngibingelela ngenhloso okuzonethulela nangomsebenzi omusha sha ka-2023. Ngifuna wena wedwa, ngikukhumbule sokala. Ngifuna wena wedwa, ngempela ikhona imfihlakalo enhliziyweni yami, ikhona into engaphakathi kimi. Ngempela ikhona imfihlakalo enhliziyweni yami, ikhona into engaphakathi. Mabhinqa kwethu, umsebenzi ngizowufaka online, uzoqala ukutholakala ngawo umhla ka-29 online. Ngomhla ka-29 nje ekuseni, mhla ka-29 April uzobe usutholakala online lo msebenzi. Ngicela i-support enkulu mabhinqa kwethu. Inamba engitholakala kuyo u-064 979 9083, 064 979 9083. Iyona namba engitholakala kuyo leyo. Ngiyathokoza kakhulu, ngiyabonga. Wetali wami senyahamba Timbaland, wetali wami senyahamba Timbaland, tali wami senyahamba Sudilavo. Abelungu bayangibiza lene Goli Timbaland, abelungu bayangibiza lene Goli Timbaland, abelungu bayangibiza lene Goli Timbaland. Tulungakali Timbaland, tulungakali lavo, tulungakali Timbaland, tulungakali lavo. Ngizobuya ngoDisemba, ngizobona dali wami, ngizobuya ngoGudi, ngizobona Timbaland, ngizobuya